Kunalokho kodwa besingenza kangcono. Hallelujah. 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 Mtumiseni. Mongani. Jalo. Ungu Jehova. Ophilayo. Gunaphakathe. Kwabafileyo kuthina lokho kungamandla entsindiso yethu ngophilayo. Hallelujah, uyaphila kuze kube phakade. Naba kuwe noma befa sinofakazi ukuthi bayaphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngcwele abafayo bekuwe barikatwa njengabantu abafile kodwa kuba ngubuthongo besikhashana. Siyabonga uNkulunkulu ophile ngunaphakadeni. Siyabonga ukuthi mkhulu ngakithi kunosezweni. Bayathe uNkulunkulu ophilayo. Ngcwele ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ilona kami elela Rock of Ages, stand for me. Let me hide myself in thee. Lelo kasi namanzi akopose klebeni. Amen. Ngoba ilona Aubayete elela Anibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Ngiyamathemba. Alibonga igama lenkosi.
Bakhona yini abantu abasha basho njalo? Ukuthi abanye inqoleni, abanye emahashini. Kodwa mina I will trust upon the name of the Lord. Akuthingwa nasimani. Ngethembile yena loyo. Hallelujah, ngoba loyo. Loyo Jesu lilanga. Aw amen. Lithi abaningi bayamshiya. Bahlubuke kuye bakhethe indlela. Ngohlubuka mina. Oh insulu bese kulaba bamamukele kuvuka ufakaza. Ngisoze uKristu indawo yethu. Amen. uKristu indawo yethu yokuphila neyokufela. Mathiwa kuyafiwa kuligugu kuthina sihleli kuyena. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. In these days kudingeka umuntu othi asinawo. Jalo sothandana naye asinawo. Ngoba simfuna uKristu abunjiwe phakathi emntwini omusha. Sifuna i-character kaKristu ikuye ehamba emhlabeni kodwa indlela ahamba ngayo kubonakala ukuthi le ndlela ahamba ngayo ihlukile. Lithi izwi likaNkulunkulu kuyakhona uba indlela yomendo. Uthi yawuba sehlanu uthi abahamba ngayo noma beziwula. Uthi labo bantu ngeke baduke. Nansi indlela ebusuku uKristu Jesu. Indlela athi iwula sihamba ngayo kodwa singaduki. Umuntu owaziwa kahle ukuthi ama directions akawazi. Kodwa lithi iBhayibheli ohamba kuyona. Nomizwe lingabona ingasuthi udukile kodwa yena uyazi ukuthi indlela engikuyo indlela yabakholwayo. Asinawo. Noma uphendulile umthandazo noma kawuphendulanga. Noma ngithathiwe esikoleni noma ngithathwanga. Noma kuyaqhubekeke bomini noma qhubeka angiyi. Oh amen. Oh hallelujah. Sifuna imandate, sifuna inqondo, umqondo njalo ku Jesus generation ukuthi asiyi ndawo. Sewakhile enhlizweni. Awu. Jesus. Ay basa
Usavela wamkhulu wadlula okhazini. Uma benephathi ngomgqibelo nangesonto angitholakalanga. Nguye omkhulu ehlotsheni ungumhlobo wami. Isifundisa sithi baneglect kodwa ngesonto. Ngesonto bafethu usakhile enhlizweni. Nake nambona umuntu ethanda umuntu. Obayezwa labile basindisiwe ngala. Ngala bayakwazi ukuthandana. Mfundisi bayakwazi ukuthandana la. Nake nambona usinde ethanduza uthi noma engakuthiwe ekhaya kunento enziwayo. Uma ethe ulove asilibeki noma sinamanye ama plans. Manje izwi lika love livele libe likhulu kunezwi la kaNtombela. Angazi enze kanjani leyanto. Kodwa kunendlela yokwenza ukuthi lo engihamba naye athi siyakhona. Ey khona wabhala ipost athi yazi kumnandi ngamfana. Ngikhuluma nabantu nenzani la? Khona wabhala ipost yazi libe kuthetha kamfana kumnandi kabi. Ayigeza uzithi uhlala embedeni. It's the same attitude I have with Christ. It's the same thing with uma ethe akuhanjwa ngaleyo ndlela. Asihambi ngaleyo ndlela. Noma sithanda kangakanani. Noma iyinhle futhi mnandi bazalwane indlela yomuntu omusha. Ayikho into eborayo kubantu abasha. Yonke into it is appealing. Sasingaqamba nje phela manga but no. Ayikho into eborayo. Yabona njengoba ngila. Owethu lapha ngaphandle ba happy into izimanga. Futhi uqamba manga motha bajabule ba happy. Mongase ufike bangakhaga bakhaga into engapheli. They are very happy and they will give you something to make you happy as well. And they're very happy. Kodwa bazalwane nangu Kristu Jesu langa bazalwane lo ngoba siyahlabelela kushone ilanga. Khona umunye umzalwane engabizwa as a speaker baba wangifonela after wathi ngiphoxeka into eyisimanga. Ufike wabizwa lapha yama ufika wangasho lutho.
asithandi lento yakho ukufika ukhona eposteni bese ungasho lutho. Ngasho mina bengiyi-speaker wathi kodwa awushongo ukuthi akudingwa nasibani. I mean, speaker, speak. What? No, my friend. I don't want you to speak. I want you to sing. Ngiyacela ukuthi niqonde ukuthi le ka sing iwumnyango walento lesiyenza la namhlanje for me. Amen. I believe as isikhathi sihamba we will all adjust to knowing ukuthi ngiyumzalwane bazane ngiyakholwa nje ngisingisiwe futhi ngikholwa kangempela kwabantu abadala. Mina nje ngiyakholwa lokho kanjani kwabantu abadala. Ngikholwa lokho kuserious ukuthi akuye ezulwini. Khona ngifuna ukuya manje phela ezulwini. Angijahila ngisho ukuthi ngifuna ngizoke nina ningiquote ningiposte lapha ku TikTok. Ngithi mina angijahile ukuya ekhaya. Kodwa ngiyakholwa. Anibose sinkosi. Bazalwane ngiyabingelela kakhulu our host ubaba noma egameni lika Jesu. Ngiyabingelela ipanel yonke isazophelela. I hope you know guys ukuthi nginomcimbi ngomgqibelo so kuzoqala kusasa kube busy. Amen. Kodwa nakusasa usengangibona ke mhlawumbe. Ngisho ukuthi ngithini. Amen. Manje ningiphathela ama nerves ngiyacela nihlale phansi. Myeni wami ngiyakubingelela hlala phansi ncamalala. Sholozi. No mina guys ngazicabangela. Ngiyanibona nithinta amakhala namanga namhlanje ngifaka amakhrayon kungconywana. Angikho khona ngibuzile baba wathi awukho Ntothombe namhlanje ngikho Ntothombe. Ngingcono. Ngifaka amakhrayon lapha nalapha. Angithi niyabona kungcono kunayizolo. Okay. No ngizovuka ngiwes but it's fine. Ngimbonile lo sisokhuluma ngaye. Ngibe ungena nje waphuma inhlamvu. Wayolunguza utheme ebuya walanda baba fast but I think this is her. Ngiyabonga bazana ungamkela. Amen. Ngumamzuma ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu. Ngiyacela bazana sivule uRomans chapter 13. Into engayenza uNkulunkulu kababa uthwala angifisi ngiphinde. Namhlanje ngivulile idiary nayibona ngivule ngempela. Amen. Ngamukela uJesu ke bazalwane I was younger than this. Ngamamukela ekhaya ngisho nyayizwa ubaba wami. Amen. Ngakhonza ngashisekela inkosi ngavutha enkosini ngagijima ngamandla. Umntwana kade edumisa caught my heart. And kosenhlizweni yami that we pray for all of them. Yabona nje kunento ethi meke wamala une perfume edlule yabo bonke abantu manje. Unowamnandi wena odlu ungcono kuna wonke abantu. Nezimpi zakhona zokumala zinjalo. But akekho umuntu oba frank asho ukuthi ungakujaha ukuyomala phya. I-character ingabuildiwe. Ayikho into ebalekile njengokubuildwa. Yabona nje ukubamba i-microphone kuthiwa uyi-speaker. Laba abangaka abazana abayi-youth abanye bayakusaba kodwa abanye bayakhalela. Omunye vele by nature she's an orator. Uyakwazi ukukhuluma futhi ubeka kahle nakangcono. So the question will be why umfundisi angachuzanga mina because I'm fluent in English. I can speak more or less ama language amaningi than her. Why not me? It does not come bazane namaflower kuphela. Kodwa iza nezinto eziningi, iza ne-attention eningi. Futhi uSathane uyawuthanda umusic ngoba uyawazi and he was the head yaka music before he was a fallen angel. So one who sings should understand ukuthi ayiqali ngawe le. Amen. As much as you love it, but you should know who heads the ministry. Who was before we handled the microphones and being called to sing. Dintombela kwenzekeni. Is he happy? No. With impilo engcwele is he happy? Cha, uthande ngazothi singakhumula sigqoke kafishane. Hello? Kathi singayiveza ingcenge. Yabona, engathi singa appeal to the world.
Hence in our generation we have abazana abakhonza kanjalo and kunormal kwamanye amabandla. Akekho umfundisi othi ayi mntanami hlisa ngane hlisa ilength yesiketi imfishane. Inkaba ivelile. Akekho umuntu okhuluma kanjalo kodwa kuthiwa bamngeleni bonke bamngelile angiphiki woza kuJesu. Noma umanikini kodwa mawusufikile ngoba kufune kufike phela. Amen. Kufanele wenze njani bazalwane ufike kuKristu bese yakwakha. Uma kuyizona zodwa impahla ekhona lezo sinayo bazalwane into esibize ebandleni ngokunakekela abahlwempu sizohamba siyothatha lezo impahla bizana umzawune ethizena usize wakhe amgqokise ukuze ubhuti osebuthakathaka angawe sekhona ebandleni athi hey unozibani bani. Yabona sizama ngayo yonke indlela yokwakha nokuprotecta nokukulidela kulento uNkulunkulu afuna ube yona. Ngiyacela ungifundele lapha ku-Amplified Romans chapter 13 ungifundele uqale nje kuverse 11 lawa amanye amavesi ungawafundi. The most beautiful. Amen. Do we have someone who reads? Amplified as well. Jesus. Siyafunda incwadi kuba seRoma chapter 13 Yes, sir. from verses 11. Amen. Nge-Amplified ET. Do this knowing that this is a critical time. Do this knowing that this is a critical. Amen. It is already the hour for you to awaken from your sleep of spiritual complacency. Ngicela ungifundele verse 11. Do this knowing that this is a critical time. Do this knowing exactly ukuthi this is a critical time. Umbhali mebhala ngenhla uaddressa ukuhlonishwa kwalabo who are in authority. Angithi uyabhala ukuaddressa uma ngabe ukwaleta usazi please le ncwadi engenhla inzima kabi kuwena because fanele ukuthi ububonane nosazi. Uma unamathikiti emgaqweni fanele ukuthi according to this letter lapha ngenhla uhambe mfethu uyolontunje ngingaze ngivinjwe amaphoyisa ngikhola yabona kuthiwa ngiyakweleta. Now umbhali addresses such issues uthi oxabene nalabo bomthetho shuthi uxabene noNkulunkulu. Uthi if ungawuthandi umthetho or those in authority ngoba bonke aba in authority babekwe nguNkulunkulu so you ought to follow them. Amen. You ought when uthi uzathi kujabulele be in good terms nabo ngokuba whosoever is not in good terms shuthi akahambi ngendlela. So you are called ukuthi ube right with the authorities ngoba abalidayo babekwe uNkulunkulu. However usethi ke kwenze lokhu understand that this is a critical time. Amen. Uthi this is a critical. Yabona makuthiwa ucritical. Yabona nje isimo sami. Nihlekani manje. Ebanihleka ngayizai. Sinjani? No isimo sami sithi asibe bucayi. Usibona kahle mengivuka ekseni. No. Ugelo nesimo esibucayi. Kuye ngosuku ngiyangiphola ngigcine sengibukeke. Kodwa ovuka nami ekseni uyangazi ukuthi umngane nami unesimo. Uma nje kuthiwa sibedlela unesimo esibucayi, kusakufuna abafundisi beze bezokuthandazela. Ngoba isimo sakho sinjani? Uma iBhayibheli likhuluma ngecritical time. Unto this generation we are in. Alidukanga. Sisesikhathini esinjani bazalwane?
Now, oftentimes, when the Bible speaks of a critical time, it speaks of a moment of urgency, an opportunity to make a decisive decision. Ngoba isikhathi sokusona sesinjani. Listen, lithi iBhayibheli, make use of each and every opportunity because isikhathi sinjani simbi. Wena mo offerishwa umfundaze waka electrical engineering awufuni. Awuthathi ngoba ayichazi leya course. Kodwa isikhathi ophila kusona simbe ndilento isho ukuthi umzalwane, a young child who does not read time, who cannot read the time, ukuthi i-opportunity enginikezona ngiyayithatha ngiyiweye and I discern and I make use of it. Ngoba isikhathi esiphila kusona sibucayi, lento ithi any delay, uma unga-acti manje, any delay may lead to negative consequences. So you got to make use of the time. Why? Isikhathi okusona. Akekho umuntu wesifazane ohlalisekile or free nongayizela ingane, kodwa kunento engahlalisekile ukuthi umshanami, umntanami, usisi wami, cousin wami, usister in Christ, angisathembi isikhathi engikusona simbi. Qala mangihlangana nomuntu wesilisa ngangiba safe ngithi hayi khona ubaba engizohlangabezana manje mengizohlangana nabantu besilisa ngiyasaba. Isikhathi engikusona sicritical. Generation that turns a blind eye as if asibone ukuthi silaphi. Sinengqondo embi to turn a blind eye. Singabi nayo sense of urgency. Ngicela sifunde mfethu, mina ngizofunda iBhayibheli. Verse 11. Do this, Kwenzeni lokho, knowing that this is a critical time. knowing exactly that this is a critical time. Lithi iBhayibheli in the book of Acts chapter 12. Awu bazalwane. Lithi iBhayibheli kwake kwaboshwa uPeter. Uma ngabe lo mzalwane eboshwa, lithi kulindele ukuthi kudlula iphasika bese isigwetsho sakhe siyafika. Lithi iBhayibheli waboshwa lo mzalwane wagadwa amasosha amaningi. Uma emgadile lamasosha uboshiwe futhi ugadiwe. Kodwa lithi iBhayibheli kwase kungena ingelosi kwisela. Uma ngabe kungena ingelosi kwisela, lithi iBhayibheli kwase kuqala kukhanya, a spiritual awakening. Lithi iBhayibheli kwakhanya uma ngabe kungena ingelosi. Lithi iBhayibheli yafika yamuqhweba ingelosi. Hallelujah. Yafika ingelosi yenze njani bazalwane? Lithi iBhayibheli the angel nudged him. Yayisithi angel vuka quickly. Yathi angel wake up quickly. It's a sense of emergency. Putuma, wake up. Isikhathi angaso ngakho shashisa waPeter, wake up. It's a sense of ifuna umuntu lento akwazi ukusifunda isikhathi. Ifuna generation akwazi ukuyifunda ikhathi ukuthi ingelosi lokho ethe asihlabelele kodwa quickly. Hey, wake up quickly. It's 3 a.m. Tonga, wake up quickly. It's 6 a.m. I cannot. Get off quickly. You got to have that sense of emergency. Lithi iBhayibheli yathi ingelosi asike isikhathi sokuthi ingelosi ichazela uPeter uthi uyabona ke manje sekufika basezulwini. Hayi ke manje ke sesizoduma ke manje, get ready ayimemezela ukuthi sekufika basezulwini. Kuyaziwa ukuthi vuka shesha.
iBhayibheli yathi quickly. Get up quickly. Yasithi gqoka manje. Hey. Yasithi faka icathulo. Yathi gqoka ingubo. Yathi faka lento kuPeter ithi suthi we are being ready. We are getting ready. Kunendlela esiya kuyona. Ngeke ngigqoke icathulo ngingayindawo. Fanele be fast lento, fanele ifunde, fanele kwisystem yakho iregister. Uma ithi ngelo sibopha ukhalo lwakho lo uyaqonda ukuthi okay. Manje asimfaka ugiya number 1. Sidinga an automatic car. Or we'll just put it on drive. And then siyaphuma la. Ithi ngelo silathi gqoka. Ona hasal. Sheshisa uvuke bese uyaqoka. Ekushesheni kwakho put on the full armor. Get ready because sisendleleni. Awusezula uthi Peter yonke lento mayenzeka kumina ngicabanga ukuthi iphupho. Yathi ngelo be alert. Shesha vuka. Waqoka. Waphuma. Wahamba. Uthi ngiphapha sengingaphandle ukuthi this is the reality. Reality ithi enze njani umuntu omusha. Wake up quickly. Wake up very fast. Leyo kubhala uWhatsApp ukuthi yazi ngiqeda ukuzwa umoya engcwele ethi asinaso leso sikha. Uma seshilo wake up very quickly. Awushone khona. Akuzile ukudla musukubhala egroupini ukuthi sengizumbiko vele sulina. Wake up quickly. Wake up and dress up. Wake up and put on the full armor. Because we are about to watch war in the spirit. So there's absolutely no time for the angel to explain. But you gotta wake up and be quickly at it. The Bible mentions times. It often speaks of the later days. Into a sick zone. Whereby people are lovers of self. Whereby young people want to hear what they wish they could hear speakers preach about. Where everybody is content with who they are. With everybody being content with self. Other than caring about ibandla likaNkulunkulu. Sise njali swi mangabalithi ite critical likhuluma ngesikhathi sokubuya kukaKristu Jesu. It is the time that is critical. Isikhathi sokuthi uvuke ngizothi be awakened because the time is what? Very critical. Asambe. Verse 11. Yes. Do this knowing that this is a critical A time. very critical time, yes. It is already the hour for you to awaken from your sleep. Sekusuke kwafika ihour. Amen. Of spiritual complacency. It is already the hour of what? It is already that hour of what, bazalwane? To awaken. To awaken. Shuthi ulele lo. Shuthi kukhulunywa nomuntu onjani bazalwane? Uthi do this knowing exactly one, it's a critical time. And secondly, it is already an hour for you. To awaken. For you. To awaken. For you. To awaken. To awaken. Iho salzala fiki ihora. Lokuthi uvuka uma ngabakhuluma encwadini kaJohn uthi uma wakhe konke akusho uthi lalelani fakana amanzi kulesi sithi uthi konke akushoyo kwenzeni uthi uJesu ungene ngakuphi ngoba i-hour lami isikhathi sami asikafiki usho the first miracle yakhe uthi bengakabi sona. Ngoba uNkulunkulu uphila phandle kwesikhathi kodwa umuntu une-assignment yokulifunda i-hour lokuvuka sheshe. It is already an hour for you. Hallelujah. Amen.
It is already what bazalwane. An Hour. hour for you to be awakened. Isikhathi sokuthi umuntu omusha afunde ukwazi between the true prophet and the false prophet. Wake up quickly that you learn to discern. Shashisa that you angashayi uSeptember ungazi ukuthi kudisenwa kanjani umoya ongcwele ukhuluma kanjani ibapha abaprofeti bakaNkulunkulu nabamanga. It is an hour for you to wake up. Hey. Jesus. The time is now. Lord. The time has come. Kubega. It is already the hour for you to awaken from your sleep It is an hour for you to awaken from your sleep of spiritual of complacency. spiritual complacency. For our salvation is near to us Mana khona now. abantu abasha abazisingisi of spiritual what? Complacency It is an hour for you to wake up from your sleep of what? of your Of spiritual spiritual complacency. Lento isho ukuthi lo mzalwane usefika endaweni la khona e-content. Ethi no, I am fine. Ngafasta ngoJanuary odlule. Ulele. No, iBible study siyenzile. Ulele. Nambu ubuthongo bukuhlasela njengabafundi. Lethi iBible uJesu ke wathatha abafundi. As we are discerning an hour that was approaching. Lithi iBhayibheli wabathatha abafundi lithi wanyukala nabeGethsemane. Lithi iBhayibheli mayafika bese yabaseparate. Thathu Peter, thathu James, thathu John. Besethi sondelana. Sondelana besethi ake nilinde nami isikhashana. Athi lindani nami and pray. Athi keep watch and pray. That I am here to do one thing. Sangizwila. There's an hour approaching. Indodana yomuntu izokhashela. Thina ngiyangizwa phakathi kwami. Ngakho ke I am making a decisive decision. Sengitheka kunyukela kule ndaba. The time has come. Ngiyayizwa ngizwa ke mayikafika. Ayikafika inqaka zokuqambela amanga. Kodwa ngizwa phakathi kwami kunothando olishisa inkanuka engayiqondi. Kunento engizwayo akakasho lutho. Kodwa masikhuluma kukhona into engizwayo. Y'all easy to read. It tend to be easy reading energies. But when it's time to discern, it took us 5 years until we get hurt over and over again by the same guy in the church. Because we can read energies, but we cannot read the times. Sisenkingeni enkulu. Spiritual complacency. Where people are content, where people are thinking I'm fine, I am okay, I don't need to pray and fast. Sengira lo mzalwana akasafundiseki. Ayisekho into yokupursue uNkulunkulu. Ayisekho into ethi ngifuna wena no. Sefike la ethi khona I have arrived. Yabazwa have arrived. Isho ngafika ngesonto sibhuquza. Bafikile batakwethu. Ayikho into ethi diki. Silindizwe. Kwalona malifika uyabona ukuthi alitholi indawo. Sekwaba umkhuba wokubhala amanothi. Ithi iBhayibheli walizwi uJesu approacha. Wathi ngiyothandaza.
lithi iBhayibheli mayefika athi stay here and watch with me. Lindani lani thandaze. Whilst you watch, you pray. Whilst you watch, you do what? Whilst you watch, you don't wake up just extend and browse the phone in. No. Whilst we watch, we do what? Whilst we watch, we do. We pray. Lithi iBhayibheli uJesu uthi ngendlela engizwa usizi ngayo. Ukuba bephila esikhathini sethu, he was going to be depressed. Please allow me. Ngenxa yesimo. Uthi into engizwa phakathi kwami, I am so grieved. Basayahamba ayodi lithi iBhayibheli wahamba nje i-distance encane wasewa ngobuso phansi. Wasethi baba mangabe kusentandweni yakho bengicela ukuthi lesitsha sidlule ngingasiphuzile. Asizwa enye indawo bemxoshe ethandaza kodwa siphiwe lokho and mayabuya laba abathathu athe kubo wait and keep watch with me and pray ubafica balele. It is time, the time is now, but the time is critical. It is time and the time is critical. The hour has come for you to be awake. To be awake, wake up quickly. To just hi madoda nilale. Lithathi Peter lindani. Nithandaze. Abuyele. Athi baba, uma ngakwenzeke kanjalo, let your will be done. Abuyele madoda nafika madoda lela. Ngoba kumkhuba womuntu, kumkhuba enyameni yomuntu ukuthi uma izinto kufanele azifunde, uma kune assignment eswenoko moya bese ubuthongo buba ngamandla. Kuwi nature yomuntu uma ngabe izimpi waging athi ngizwa ngikhathele akusathandazeki. Labantu banoJesu in the same mountain. Abangamandla ne-opportunity abanayo yokuthandaza noJesu in one place. Uthi uJesu nanti i-hour bafethu sekusondele. Ngithi mina kusho mina. Ngithi mina ukube labafundi abalalanga i-hour babezolazi ukuthi selifikile. Into eyenza ukuthi ungazi is because you are sleeping. And you've been sleeping for so long. Jesus in one mountain, Jesus in one tent, elimhlophe, Alexander ekhona, but ulele, you are not awakened. Kunezinto ezikuphutha. Ngithi mina uma ngabe usebuya kubona. Uthi ava selifikile. Abazi nanokuthi ukhuluma ngani. Uma lisondele hour, lithi iBhayibheli uthe sakhuluma, uJudas wasondela nesixuku. Lo kadelele wasebona ukuthi ake ngilwe ke manje. Yabo manje ngiyalwa kadelele. I-hour limphuthile. Ukuba ubengalalanga ubeyofunda ukuthi le uJesu ke sekufanele ukuthi adlule kuyona. Ubengekalwe askipha indlebe yesosha. Ngoba kunezinto ngeke uzuzazi usalele. Ngithi mina for as long as you are content with your spiritual life now, there's a certain level of worship you'd never get into. Kukhona abantu esithi on your marks, get set, we are ready for you. Kube ngeni SMS ethi usuqashiwe. Kodwa wena ulinde ukuze sithi uyakaze bola. Ngoba wazi ukuthi izinto zifika amakhala kuphela. Wena wazi ukuthi sithi ngenene emasangweni akhe ngendumiso. Kwesinye isikhathi sithi sihleka. Kodwa situation ibithi ithi iBhayibheli wayikhipha uphethe inkemba. Wadefend uJesu kanti walika Jesu selifikile. Ulwizimbi zabangani bakho because you've been sleeping.
and you do not know if it's their hour or not. You have missed a lot about yourself because ulele spiritual complacency la khona wanelisekile and thinking I no longer need to pray. Lalela lezi zinto ezincane lezifundise ezincane, all your Bible studies, all your fasting and prayers, lezi zinto ezincane, you need them. Asikafiki. Uyamfuna uNkulunkulu, uyafunwa. Uthi ngifuneni. To search for me. Uyafunwa. Ufuna esimeni. Umfune nakwispouse osazi ukuthi siyakhona. Umfuna uNkulunkulu kuze umfuna uthi yini la ayifihla la ufuna ukuthi ngiyazi. 2 minutes. It is already the hour for you to awaken from your sleep of spiritual complacency. Spiritual complacency. I've arrived. I know how to pray. I know which songs to sing so that bazongena kwi spirit fast. Bese siyashesha siyaphuma. No. Inkonzo sesayifunda sesiyaya. Ifune inkosi ekusithekeni, uhlolwe nguJesu usemthandazweni, ulaleleka hle ukunyenyeza kwawo, izinto zikhulawa ne-hour lokuthandaza alifani. Kunezinto ezishiwo ngo-3 emini ezingashiwongo ngo-3 ekuseni. Ingakhe pray umuntu umele ukuba makathandaze enze njani angaphezi. Ithi mina bawuphenduka kule henemeli yahadosa ihora alifani. What we hear on 12 emini is totally different than what we hear on 12 ebusuku. Nabalindayo balinda ngezikhathi ezinjani ezingafani. Ingakho ngeke bathole bekhuluma into eyodwa bonke kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokumangaza confirm into eshiwe ngo-3 kade ungekho. Ekhulume ngo-6 ekuseni komunye umzalwane ayiconfirm njengoba injalo. Pray, wake up, be quickly, for the hour has come for you to wake up. Wake up quickly. Wake up quickly. Fasten your sandals, for we are about to wage war. Fasten sisu, kongingubo, yembathano Kristo. Be awake. Yeah, it's not easy. Be awake. Tumya no writing ngithi ya. Ngincenga ngombhethe wayise kuyihawa. Ujesu ngiyaqonda impela ukuthi inyama ayivumi kodwa uma uyavuma inyama yami isuke ingangivumeli. Kodwa phakathi kwami ngiyazi kuthi abahandaka phali yahosa ukuthi kunezinto ezidinga umnyakaza. Kunabasezona kufanele ngibazwe amabathi wake up, get ready. You have missed the angel nudging you because you are sleeping. You are content with your spiritual life. You think you've got it all. Asikafiki. Nalothandazela abantu abangahambi bahambe naye usamfuna. Oh, sengi dingawena ebawisa besukuma ekhuluma ngesilwimi ethandaza epraiswa enegama uNkulunkulu amakhelela lona usanento yomngena egumbini avala umnyango.
athi moya wami Nkosi unamela wena ithi iBhayibheli 2 minutes uJesu uthola ibandla. I think they mentioned in the book of Revelation laseLaodicea lithi iBhayibheli from a distance wawungabuka ucabanga ukuthi labazane ba right ngoba babebukeka benjani. Khona abantu besazana ba right okhona ubhuti ovela ubabona ukuthi cha usibani bani share mic uyezulwini khamba kahle hayi abantu babuzwa mama esegezile right abantu wesho uthi uyezwini ngempela dazi umhlophe yabo thina sidakho khona ubobuye ukuthi kube ngazuthi ayakayi laba bane advantage ukuthi usibani bani. Even when she dresses up, you just know. She's so fluent. You just know. Little Jesu was Sunday. Uthi mengabe bahlola labazana uthola ukuthi sebesukile sifundisweni. Wathola ukuthi bahle. Kodwa izinto zabo sezibenza ukuthi bangakholwa. Imali abanayo seyibenze bacabanga ukuthi sebefikile la khona uNkulunkulu esibizele khona. Iculture isibashintshile. Ilaw isibenze bafunda ukuthi sesi right with God. We do not need to pursue anymore. And lithi iBhayibheli uNkulunkulu waba rebuke labazalwane. U rebuke abantu esithi masibabheka. I'm sure khona abantu abangakuvukela mengase kuvuka umuntu athi akaye ezulwini usini needs to repent. Thiwa hayi umqambela amanga. Because ngomuzwa mina voice yami incane ukube ngikhulumela phansi ngabe ngithi bezwe ngangizwa. Manje fanele voice yami ngiyiphakamise. Ngalokho ibandla will conclude unomoya ongcwele. Hey. Now usunababantu babonayo ukuthi they're better than you because you are soft spoken than them and you think they're going to heaven. Wake up. Askafiki. It's not about how we look, it's not about how we speak. Hey, you are young, you are fresh, you are spirit filled. Seek the Lord. Ngeke isikhathi sami sangivumela. Lithi labazana batholakala belukewarm bendikindiki uthi Jesu mangibahlola ngibabeka esikaleni ngeke akusekho ukushisekela ukufuna uNkulunkulu. Do you remember the love you had before all of this? Before the name Cindy Ntombela, do you remember ukushisekela kwakhe inkosi? Ngizothi before all the speakers come vuka Salfikile ihora. Funda ukusifunda isikhathi okusona. It is critical asikwazi ukuncenga. Sincengela izinto bazona sezincane. You are easily offended. You are easily offended over petty things. It is hard for you to forgive. You've been offended for the past 3 months. You've been offended. Awumuzwa mekhuluma noma ngathi wadansani nonke kodwa please talk to the hand. You are easily offended. Okakhuli usafuna ubisi njalo. Yithi ngelosi wePeter uvuka sheshisa iyaqonda ukuthi ayikhulumi nengane ezoqala ibuza ukuthi siyabi ayibo indaba ungisheshisa kakhulu we ema niyasithanda nesingisi ngesikhathi esingafanele yasinye izinto asidingi sidisi sheshisa vuka kunohambo kufanele lithathwe kunabantu abangangawa fasithi abangaphendukile. Wake up quickly. Come on. Shasha.
The hour has come for you to be awakened. Therefore, wake up. Yes, sifundile. Yes, umuhle. English sounds better. But ezinye izipho sidinga ukuthi ngegama likaJesu uthi phuma. Enye idinga ushintshela ubrada kade kwazi ukuthi iyaflow i-conversation uthi na ngegama likaJesu. Le nto esiyenzayo inephunga engingaliqondi. Sengikuthambele, sengiyakuthanda manje. And le nto esiyenzayo bra ngiyazi mina ukuthi ayindawo. Awusho ngoba ungamfuna uyamfuna. Everything in you ithi yes. Except for the Spirit of God. Manje thina sifuna ukudumaza umoya ongcwele kunokudumaza ubrada. Sifuna ukuqhubeka ne-conversation noma umoya ongcwele sekusolile kodwa uyasaba ukuthi usister uzothini. Yeah, wake up man. Isikhathi sokuncenga. The time is critical. The time is critical. The hour has already arrived. The hour is now. The hour is in this conference. Wake up in this conference. Shota kapanda heli ya mandosa. It is time to face your fear. Later ngiyasaba ukuvuka ngo-3. Angengikhona kunamadimoni. Isifundiso naso la esigole samadimoni. Ayikho enye into ongayibona ubona amadimoni everywhere you go. Akhona niyezwani. Akhona niyezwa yini. Baningi kodwa abangakithi. Ona mandosayo. Le uyazi uhlala kahle lokushini la khona bathakathi. You just know ukuthi bakhona bayathakathi. Kodwa mkhulu. Angakithi. Kunalo. La ithi ngo-3 ngiyavuka. Khulu. Ngakime. Khulu. The hour has come. Khulu. Ay makhali washo, the hour has come. No miscovers ngagijima mina sekushaya i-hour. Hitakapali yandosa uyabalabazeka. We go see Amakasi, I will pray. Jesus! Jesus! Isululu temba wana kakwe. Wake up quickly! Wake up quickly! Asisha! Ay, the hour has come! Quickly! Come on! Tukalo. Shall we all stand? Carries on to say, carries on to say, read the word. How you conduct yourself. Lord. Ithi lahlani zonke izinto enizenza ebumnyameni. Ithi ngoba sekusile. Lithi iBhayibheli uJesu wabathatha kusebusuku. Lithi kodwa phakathi nabo. Lithi izwi likaNkulunkulu namhlanje sekusile. Konke okwenzeka ebumnyameni uthi ungabe usakwenza. For the hour has come. For the hour has come in your house, amongst your siblings. The hour has come to be different. It's okay. They're calling you a snob. It's fine. Asisekho isikhathi sokuthi ncese. Vela kufanele bakuthande. Litho sathanda ukubizwa ngabezwe ukuthi mngani uyisitha senkosi ebuyayo.
umthandazo wakho sounds the same every day, say, Lord, here I am. For you have reached a point la khona ungasakhuli. Ayikho into ethi asizile ukudla, ayikho into ethi singayi lapha, ayikho into ethi asithandaze. Thana Jesu, ngiyadinga sengifike lapha kulo spiritual bani complacency. Angisakhuli. Spiritual growth angisakhuli, sengimile. Noma ngithandaza sengijikeleza, sengiyazi ukuthi ngithini. Usengozini, ulele. Vuka. Usentabeni eyodwa noJesu. Do you know what that means? Kulaba abanye abasele, wena une privilege yokuba sentabeni naye. Keep watch with him. Keep watch and pray with him. He is there. He is here. He is in this mountain. Keep watch. Keep watch and pray. Ungalali. Keep watch and pray. Keep watch and pray. Keep watch and pray. Wake up quickly. The hour has come. In your household, ngifuna uthandaze. I-hour selifikile. Ungabi namahloni. Ungasabi. Kwesinye isikhathi uzuvuka uphupha kabi, ucabanga ukuthi amadimoni ezulwini uyakhunjuzwa. Akusiyonke into evela kuSathane, uyavuswa kuthiwa wake up quickly. Quickly. Be sensitive unto the angel. Be sensitive unto him, because he will nudge you time and again. If in a campus, in a class, and he will nudge you. Pray. You don't have to pray out loud. Ukuze bakuzwe bakubone ukuthi wena usindisiwe. Oh, singabantu abafunda ikhathi bafethu. Fundisi, please come forward and pray with umzalwane uthi sengifike endaweni la ngicabanga ukuthi khona sengirathi. I want to wake up and I want it to be quickly. Ngoba kukhona ukuvuka nje kodwa ngifuna uvuke manje ugijima, ngifuna uvuke ngathi uthi uyahlanya, ngifuna kuphele le conference uzizwe ukuthi no, I've waken up and I am sober and I'm ready for the journey. Sisame ngenyawo. Uzendaweni right. Spiritual complacency. Muntu omusha, muntu omdala, mzalwane. Mhlawumbe usuhambe kwaze kwaphola. This is a good time. And the most dangerous thing ngalokulala, the Bible calls it to slumber. Awuboni ukuthi ulele kodwa ulele. Awuboni. Okusho ukuthi ungaqhubeka for a long time ungaboni ukuthi ulele kanti ulele. Cela ukuthandaza nomuntu othi I just want to be touched. Khona uNkulunkulu omaphambi kwethuna lika Lazarus wathi Lazarus come forth waphuma. Even tonight, if you know ukuthi I am not aware, maybe you're not even aware that you are sleeping, but umoya ongcwele is yakuthinta ukuthi this is you. Your church attendance has changed. Passion yakho for into zikaNkulunkulu has changed. Uthando lwakho lwehlile. Ukubekezela kwakho hambeni kwehlile. Angifuni ukuthi ungaboni kuzi youth bese uthi akusiyone yami. No umdala nawe ingeyakho le. Ngeyakho le. Izinto wawusenza usazenzi. To a point ukuthi mawubona abanye uthi nathi saqala kanje bazophola. You need to be touched tonight. Wake up from your sleep. Wake up. Angifuna uvalele ngaphandle. Lezwi lizele wena. Kulo ngakithi kunaloyo se esweni Pamsandra said, I just need your hand
Funa abantu abasosha ukuthi Nkosi ngithinte nje isandla sakho. Thina isandla sakho. I just need your hand. I just need your hand. I need to wake up. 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 The probability ngelosi yamshaya uPete. It was not a soft touch, but it was an awakening. Awake from your sleep. Lord, touch me. Lord, touch. I want you to speak to yourself. I'm just gonna lay my hand phezu kwakho. But ngifuna wena ukhulume ukuthi Nkosi, let me not go back ngisalele. I may not be aware that I'm already asleep. Sengijwayele into yokukhonza, sengijwayele into yokuthandaza, sengijwayele into yokufasta. It is no longer coming from the Holy Spirit. My love has grown cold. Phakamisa izandla zakho siyathandaza. Lord, touch me. Uma ngiguqa, Lord, touch me. Kamadolo ngikhuleka kuwe Baba, ngiyasizwa Baba namba beze kuwe nankuthina mangiguqa kamadolo ngikhuleka kuwe Baba, ngiyasizwa isana